Ngiyakwamukela kuIngqongqo TV mawukuthi umusha kule channel ngicela ucindezele i-subscribe button bese uthena on notification bell ukuze makukhona ingqongqo ezikuposta uzothola umlayezo. Ngiyathemba enjoy kule video ngiyabonga. Awu balaleli Bokhozi abadala nabayimlibe esafinyayo kodwa ke laba bawethu bayamazi udeze mfuka khumalo insizwa lena yayo uthisha yabo principal yaba yikho konke yaqashwa kakhulu kulesa staff esidala sokhozi sasiqashwa kakhulukazi ngokwazi ukuqonda uma phambi kwabantu ufundise untanga yobhodlozo untanga yabantu abaningi abasebenza emsakazweni yena wayesigcina kakhulu emkhakheni wezeyitori insizwa lena saxoshwa kabuhlungu naye emsakazweni ngilama yona mina ngoxoshwa emsakazweni ixoshwa abaphathi Bokhozi hayi beSABC abaphathi Bokhozi ngalesikhathi kwakubonga mpanzi umuntu wayephethe umxosha uDezi kodwa ke emveni kwalokho uDezi ngenxa yokuthi abaphathi Bokhozi babolile hayi beSABC ngoba sesikhathela manje lokuhlambalazana neSABC sihlambalazana neSABC engabe siqonda ngqo bakwethu ukuthi indaba inokhozi ufisha ubole ekhanda abaphathi Bokhozi babolile umntaka bathe bathilala qhawe wathi vuka qhawe kuyigunundu elalixoxa ngomlando wokhozi during 60 years na bewulungisela 60 years ngo2019 bethi 2020 ukhozi libe 60 years uthe uqala umlando uhululu uDezi ngephimbo lakhe nangobuyoninco bakhe nangobuqhawe bakhe bamvala theqa balwa naye umntaka akafakaza nawe yazi ngoba insizwe eqondayo neqiniso umntaka nginamanga ngiphikisa phela umntaka manginamanga emveni kwalokho lensizwa yakwakhumalo bayivala bathi ayilutho bathi cha iphimbo lalomuntu alamukelekile la emsakazweni kodwa namhlanje ngimangele mayingasekho emhlabeni ngikhuluma lento ongani zakwethu ngoba nakimi yokwenzeka ngelinye ilanga ngicela ningavumi mangihamba ingane zami esencane ngicela ningasho lutho ngami mangihamba ingane zami esencane kwehluleke ngalesikhathi uBK ehulula umlando umfowethu naye omunye wabantu abathwele kanzima ulomfana lo wakithi ubheka ehulula umlando ka10 years kaMaskandi ehlehla nawo uze kube manje from 2010 manje ngenxa ukuthi umlando eminingi kaMaskandi ithinta igama lami bekuthi makufika lona nalabo abahlazi ichuse lezabe ezilandile sabahlazi bevele zithi zeqiham bese qhamuka yena ezothi hayi kahle kwaba ukuthi kodwa manje ngoba sekufanele kuvele igama lami kwacashwa ngimbona ukuthi umfowethu uhlukumezekile na uncenge iphalishi akangasho lutho ngegama lami kodwa mangakhe ngina namuntu namhlanje noma ngibulawe icorona namhlanje kusasa lokusayo eSABC kuyobe sethiwa ngiliqhawe okhosini kuyobe sethiwa ilala iqhawe lasemachunini iqhawe this and this manyala mani enzeka sibuka nizodlala ngodezi kade ningamfuni uDezi umfoka khumalo kade ningamfuni okhosini nikwazi ukukhuza nalapho abamqasha khona bemnika isikwa ngekhono lakhe nikwazi ukuzobakhuza nithi bayabheda ngoba nakufanele idlale emsakazweni kodwa namhlanje useliqhawe indaba inaba abasakazi cha abasakazi abanankinga ngeke mina ngizodlala ngeingane zabantu abasakazi ekade sisakaza nabo ngizodlala ngabo ngiyenze sengathi angazi ukuthi kunjani indaba inabaphathi kodwa namhlanje sebekwazi ukusayina bona ukuthi cha hayi producer uvumelekile bhala script hayi umsakazi uvumelekile ukhuluma emoyeni ngoba isekho lenja ngoba phela yinja kini hayi bafowethu hayi my SABC ngabona ukuthi iqashe abaphathi abangamanyala lapho okhosini angazi bobona nini mangafana namhlanje ngayibona into engishoyo ngayibona ngoba ngiyazazi mina ngiliqhawe mina ngangifa mina kuthuleke ezweni kuthuleke ezweni ingakho ke nginesibindi sokubabaza nje noze ningibulaleke ukuze ke lo msindo phele ngeke mina ngithulela amanyala mina neza amanyala
ngiyazi abasakazi bathule kanzima ukhathethe umfoka ngoba uNkulunkulu wami ngiyazi naye ukuthi uverify kaningi ukuthi akhulume ngodesi uverify kaningi ngoba uyabaza abaphathi bakhe uyayazi management yakhe uyahlonipha futhi yingakho ke mina ngikhuluma ke ngoba anginesabi